Ofundisayo uVibhakshini Maharaj. Sisebenza ngokubhala ama-properties. Awukubheke, sinemibuzo emithathu ekuzomela siyixazulule. Awuke nje ukuthi ukuyibuka. Sizoqala ke siphendule owokuqala. Sinama-marker awu-9 abiza $11.50. Azobiza malini uma ewu-7? Asithi lokho esikufunayo inani bathi i-cost inani sothi u-x abiza malini uma ewu-7. Nake sikuphiwe awu-9 abiza $11.50. Sizothi nansi naka basiphila kuna u9 over $11.50 is equal to, basibuza bafuna mangaki? Awu-7. Bafuna u7. Nanku sesizothi x la ngenzansi ngoba phela iwona esingazi ukuthi awumalini baye u7. Inani la ngenzansi asilazi sothi ux. Asibuke ke isibalo sesithi uguqula ukuze kube indlela ezwakala kangconywana. So bhala nje into efanayo ukuthi siyaguqula ukuze sisebenze ngendlela ebonakala kangconywana. Sibhala inani phezulu bathe umalini $11.50 over 9 u901 wamamarker. Nanku x wethu wenani singalazi ukuthi uma sithenga amangaki awu7 kuzoba imalini. Siguqulile nje. Sithathe kona konke umniningwane ofanayo saguqula. Uma uthanda futhi ungaguqula ubeke nangenye indlela. Kuya ngokuthi ukuphi okuzwa kangconywana. Sibekela ama-marker ethu phezulu, ngenzansi saphinde sabeka ama-marker ethu lawa ekuthiwa kumele siwathenge. Singathi equal nali inani enzansi asisalazele inani. U-x bethu lapho. Asuyiphendula kwamanje lembuzo siyayibhala nje ngendlela ezozwakala. Kuzomela senze njani? Ukuze sithole umphumela sixazulule u-x. Indlela nje ungaphinde uzibhala uguqula ubhala ngazo. Kodwa kuzomela senze njani? Sithole u-x ukuze sithole umphumela. Asibuke isibonelo esingenzansi. Sinama-apula awu7 abiza u$5. Mangaka ama-apula engawathenga ngo$8? U-x wethu kuzoba yini? Ulo mbuzo ukuthi mangaka ama-apula njengoba sengidwebele ekumele siwathenge esingawathenga ngo$8. So bhala lokhu sikuphiwe. Sinama-apula amangaki awu7 abiza nalinani ngenzansi u$5 equal, asazi phela ukuthi singathola mangaka u-x wethu ke loyo ngamalini ngo$8. Indlela yokuqala singabhala ngayo leyo. Ukuze sazi impendulo komele sixazulule wona lo u-x. Eqaleni besifuna ama-marker. Manje sifuna ama-apula. Uma sithanda futhi singathi naku ama-apula awu7 enzansi ama-apula lawa esingawazi esiwabiza ngo-x nali inani u$5 naleli inani u$8. Kuyefana. Kuyomele sixazulule u-x ukuze sithole umphumela. Wena nje oqala ngawo ukuthi ubone ukuthi yipi ukuphi oku-x. Asize komunye umbuzo noma isibonelo. Ukuze ubhake ikhekhe wenzele abantu abawu5 nje bangidwebele la. Uzodinga amaqanda amabili. Mangaki amaqanda esizowadinga ke manje? Nangu x wethu mangaki amaqanda esizowadinga ukuze nathi sikwazi ukubhakela leli khekhe abantu abawu15. Umbuzo wethu.
Naku-ke sesitholile ukuthi ukuphi ku-x siyabhala basiphile kona kunabantu abawu-5 namaqanda 2. Phinde naba abantu abawu-15 iwona kamaqanda esingawazi, iwona lawo esiwabiza ngo-x. Uyayibona ukuthi ime kanjani? Ungaphinde futhi uyiguqule uyibhale naba abantu abawu-5 naba abantu abawu-15 is equal to amaqanda okuqala 2 naba, so asishintshe ukhala 2. Amanye amaqanda la abantu aba-15 u-x ngoba phela iwona esingawazi. Uyabona siyaguqula siveza izindlela eziningi zokuthi lesibalo usubone ngendlela engcono nanokuthi uqale usixazulule. Uqale wabheka wafundisisa umbuzo wakho wathola ukuthi ubani u-x.